Bayayiziba into ey'ndlebe nako okubi kodwa. Ngifikelwe yilo mhlabelelo-ke uma kuwukuthi ngicabanga le nto eyenziwe umntu encane laphaya kumjikijelo ey'nganeni zakhe. Uma kuwukuthi ngempela amaqhawe amaningi abengakwazi ukuthi a-adopte le sitayela lesi, uyazi ukuthi izinto ey'ningi bezingagwemeka nakwabanye ukube bebeke bakwenza. Ngabe lezi zinto zoma-donation wathi noma kuthiwa bezikhona but bezingezubaningi. Into encane ukutshengise ubuchule nobuchwepheshe nomnyoninco endleleni eyenzeke ngayo. Ukuthi-ke kuphela-ke abantu abaningi abavamile ukunaka izinto ezinhle, bavame ukubheka okubi kodwa, but yinto le etshengisa ukukhula nenhliziyo enhle kumculi noma ukuba nendaba nabangani bakho. Noma ngingeze ngawulanda wonke umlando wakho into encane nomjikijelo, but utshengisile ukwazi ukubonga cause kuningi esingakhuluma ngakho, okunye okuseceleni but okuhle sesijwayele ukuthi sikuziphe. Into encane bafowethu, izandla zedlula ikhanda. Siyabonga ngakwenzile, sengathi nabanye bengasika iphethini benze njenganaye. Siyabonga.